Jethi ngifuna. Ngisana zami siyachazela wena kahle ngathi understand ezinye izinto empilweni. Ngamara nakusi. Kumele ngize ngikuforce kuyafana. Wenzeni mfana kithi? Kanti wabulali ba? Emzini wami ufike kahle. Kholiwa kutatazela. Ubaba. Hayi mfana ngize ngiyisola lento ibekade. Kulama bathinta khona ubeke babo. Maratha sendlini mema Yo, against this thola manje ngithi sisaqhashukela ngasihlabukela dalikazi inombolo lapha. Ene manje mfethu ngithi ngiyabheka ta. Sidabu crossekile lapha mfethu. Maqala uthola manje into sebamshanga evalmesh indoda. Hey ndoda. Bro wami. Mfethu ethola. Uyawona ihanti baba. Kuzoba iskiri. Hey, angisayukanza ke mfethu. Mfethu Ngingise ke into zami bheka. Ngicwele. Usanga ngithi eksi amashezi amadoma kanje. Ngikhuluma ndala ngasenkhona. Sesikhona. Hayi. Jabula mina masenda. Awangithiyazi into ngiyenze. Mfethu manje. Njengoba ke bisengikhalile kuyo mfethu. Nale outing ngile ngifuna ngithola. Ode la para le. Alright. Ene manje ngifuna simeke show. Respect flow my chance ngizona le yacisha. Ngiyamthemba izami. Awuphela ngisikhuluma ukukhulumela. Ngiyamthemba izami. Senza wenza. Ya, ngifuni ke masiloko sithi sarelexile manje. Kube khona inyathelo nyana. Wathuka mfethu. Ethu. Sizoqedile mfethu seqeda le. Ngibasela la. Ayi. Sonwanga. Ayi. Salute. Winkabza mekhoneni ngibhula iskefu ngishaye 2. Everything happens for a reason. That is Lana's business panding below. Oh my God, he's making me strong. Funizaga blazing below is soft. Everything happens for a reason. Yo, on. Le ndoda le yakuyona le ndoda yasibona lapha. Ngathi uyaye. Ngathi uyaye. Yebo, hey. Koko. Sina bengicela ikota e7. Okay. Yeah. Yaphethu. Ngiyaphila. Yaphela. Uthi uphathela Samsung. Ujabula kancane smile. Hayi ngiyahlala phela ngasmile vele ngizosmile ke bengibona kanje. Khani ngiqala wenza into ephilayo. Ngokuncane ngokuthi iphone kuncane. Okuncane iPhone yami. Zayithi nami ngawafana. Manje ngihamba namafana iPhone ngithola. Yeah. Umlungu nje. Sanda bafana. Manje ke mina iPhone yami ngisayithola wathi ngishona. Yana wenzalani? Uzoyithola lapha ngiyakutshela. Mwana kama tawadi pale sasa muda tundundi gawa sala kema ya utale boy kitoswara Mfethu, ngisakutshela uthi yami. Hey ndoda Zulu lokubeka enzike ezinye izinto. Daleka amanye ama popcorn ndoda ngale mfethu sigcina manje basithathela ndoda yinye impahla mfethu. Awuthi yami. Sigcina simile mayisidubula abantu kumnandi sakhehlezela. Nami lose mfana ngizokufaka uphila impilo soft.
wena unamanga Thoko. Uyazi uyawazi abathayifani type yakhe ya. Mara like ngibona ngathi mina bomfuna. No, bengamfuni ukuthi nje abantu. Into ezimnani nje uyababona nabantwana into ezikhala kahle ama sweet colorful. Mfethu manje. Hayi. Mara phela. Akachu cover. Yamthola. Jayile izinto zike. Darling size angifundile kuma mistake ami elinye ilanga joba isiphithi lokufika nini ngathi uleka into uthe uyenza ngomnta kwethu kathi nje engawathembi lo mawiliwili ngawanibuka hamba aluka haya uyenza le ndoda yenza konqama ke semlindi noba uzovela simnike 5 minutes 5 minutes ne yeah no bangena no ngathi angena awuzangena uzithembi ngawo. Good day my friend. Sikhona izinto. Yabona ke kuya la. Dakwethu. Yayibona into libantu liqobo. Ngoba sijonge ngapha ke sithemba lokho into sokuhamba hey. Ngamakula. Taste mna wethu. Hey. Or we get sapha taste le yona. Yeah. Taste. Ke sive. Sineke wathemba abantu. Amen. Hayi isithi ya indoda indoda simnike into zakho hambe amana asaza sazana uphuma uhamba. Yeah, have a nice day my friend. Nice day my friend. Ahambe lo mntu hamba hamba 10. Wala into nalesala ekase ngingazomnyanyisa bafana bami sobuye sengibuya nabo bafo. Isicishe safa mfowethu. Yini. Ngeba lo. Skinga ziningi desingzenzini. Come on. Usatha phezulu. Eish, jazam. Eish. Singintshele. Yo. Imali amadala swathatha phezulu. Yo, tabaphela. Singintshele nje. Singintshele lezabantu. Yeah. Kazi khambani indaba uzofana uyizulele nje plana lukho madala bana kuhle kwenzakalani ke sibana namangazi wena busexoxele phela baqomile lapha babona nje wathi baqomile lapha abebele kathi yabo ukuthi ngiqomile bena ngikoma abafana Ubeze kuhle. Yasibeke khamu. Mamele. Baqhube yasiyaba. Akanda. Awunandaba. Awufana. Yo yabo kuzoba i-type yakhe. Nje i-type yakho mabele ngiyafresh. Mina nje vele. Awunandaba. Mara ngeke. Angeke. Awazi. Akabazi. Asigoqelwa face sibonana yazi. Yazi sokhuluma nje. Vele ngedlele kuthuma masinyane. Bangakushayi. Mdaga mama into yakuthi ukhuleko sure cabanga ke mina 3 months ngihame periodini ngathatha isinqumo sokuthi ngiye clinic mangifika namalina ayi2 manje ichaza ukuthini uCraig positive aphendula ama calls Musayazi ngifuna ukudala kanjani iziplan angeke ngibulale ngistressayo nje ubugebengu bala suzwile mfethu yo ngizwile shamana like abantu bayashona left and right yadutshulwa nayo ambulance ngapha into engisabayo manje ubheka abantu
Suya. Yami. Yaphila. Yaphila. Kumnandi David Tom and Jerry Romeo and Juliet umntwana yena uthi amakinga umthengela nini uyazi yena lo ukuthi unomntwana awukhulula kanti unomntwana Ngisakutshela ngokuthi ngizokufonela. awuphendula amakhonzi Bheka ngiyofuna ngakutshela ukuthi ngizokufonela. ngeke Lo manje kuzobe kwenzeka into esirong. Eish, ngena. Eish. Abheka. Maye ngishiyana lo Ngifethu ngosakutshela. Sihlangene kwezithukeni mfethu nje. Khona enye into edingayo serious mfethu. Sebatholile labantu ukuthi siwoba manje. Yeah, hayi. Wena madodazi ngicabanga ukuthi sekuyisikhathi lo mfana lo Nkululeko ekhokhele lesenzo lesiyasenza ngoba ke phela yabona lesi senzo senziwa lo mfana lo uNkululeko akuzange nje kuba into futhi into eyangihlala kahle ngene ngiyabona Ngivela phela ngiyathemba nje ngiyacisha intwana le naphikwa one man naphikwa oh man Yabuya ngo. Emhlabeni kumabheketwane ingano lalisa uqwembane ethi kosomandla ngenelela lekelela nakusiphiliso kwamagundane bantu bakithi masibambane